Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning this same way is the same. Well, guys, bayacomplaina abantu ababuka izingane zethembu base sebekhathele ubaba umsiliku. Nayi into engiyibonayo, nayi into ebhora abantu kule season, kodwa ngenzeka futhi ukuthi ke ngikhuluma iphutha because social media le angikho sure ukuthi abantu ababuka le TV show ngempela ibona bonke endlaba. Abantu bakhala ngoba umsiliku ukuthi hey waze wavela kuqala kwaze kuyoqedwa. uTirelo basola ukuthi uhleli kule seat uvuya behleli kuyona previous season, kodwa umehluko abantu bayahluleka ukumzwela because uTirelo wazenza sengathi uhlakaniphile. Manje abantu bathi sidabukile previous season. Ukudabuka uzwelo guys, hayi ukudabuka koqebuka kwento. Ukudabuka uzwelo, pity or sympathy, right? Yes. Manje bathi abantu ke isingisi siyangidida phela. Bathi abantu sikhathele akahambe. Kuhamba ba? Umsiliku noma uTirelo? Like ngempela yazi guys, uTirelo uphinda ngisho amazwi. Kanti kulobu zingane zesithembu ayikhulunywe enye into. Ngoba manje kukhulunywa ukuthi khona enye intombi, khona abamDMayo, ezinye izinqe ezitholakala ku-DM kaSmindi. Ngathi ubudlelwane kuyiwe emshadweni kodwa ama-conversations abo asendaweni eyodwa. Asisho ukuthi sifuna ama-plans abo, right? Asiwafuni, kodwa uyabona inkulumo engathi iyaphambili. Kuphinde into eyodwa. Kubangwa into eyodwa, kuphinde amagama awodwa. Abanye sebaze bathi uSibindi uthwele ngeminyaka ewu4. Ngoba makushuthi uyabala into yakhe 1 2 3 4 4 uyajika. Kuhamba baningi ngoba nekuthiwa akahambi. Kuhamba uTirelo noma kuhamba umsiliku ngoba abantu abathe iyabhora ishow. Hayi guys, yabo angifuni ukuthi mina kube ngathi ngiyanikhohlisa futhi omunye engazi ukuthi lento iphume noTirelo. Mawubukile useason 2, useason 2 noseason 3 into eyodwa. Umehluko ukuthi uTirelo. Into futhi eyenza ukuthi abantu uTirelo bengamdabukeli indlela abehave ngayo kuseason 2. uTirelo unento yokuthi mayengekho happy nabanye abangabi happy. Into engiyibukayo angisho ukuthi njalo kuyiqiniso, kodwa sibuka ukuthi angithi ku season 2 masiya la beyikhiphile khona sebeyingane bonke, mabefika nje wayelo behleka ngisho esechaza isivele mina nomuntu wami si happy kunjani. Angithi yabo manje uSibindi umkhombisa ukuthi into yami ukuthi ngusihlahla nguSibindi ichaza ukuthini. Lokho ukuthi Sibindi igama mhlambe aliphiwa ngoba enzani, yabo ngoba phela akayifihla uSibindi kule nyaka yenzayo. uTirelo ke akekho happy. Hayi ukuthi le boyfriend kaTirelo kukhona ushintsho olukhulu. uSibindi lo owayevele enkulumeni noQueen Dlodli, uTirelo ekhona. Manje ke yena ngoba esesele sekuneminyaka eminingi ekhona useya exposeka. Maye exposeka futhi ayisekho into emenza ukuthi akahleke ngoba sekukhona amahla. Akusemnandi ke kuye manje ngoba ngasemnandi sekufanele noAmahle ebenjani efike naye ejoyini ukuthi hayibo lento engizele ayikho vele. Kanti angenwanga kanjalo ngoba naye akangenanga kanjalo. Ukube phela ungene kugowa ngaba akekho yena, uyabo. Manje lento engathi uSibindi uhambisa ngesikhathi ukuthi ngizofika ngikuhlekise esikhatsini esingama sengiyakuphoxa. Njengoba ephoxa uTirelo. uTirelo usewumabhanoyi, uMiss Priority, iBhubesi, amagama asho uSibindi onke lawo. Kade ekuqaleni imbiza ngesosha.
Nasekuqala simbuza ukuthi yini labo mbiza ngesosha ngoba sebedlule ey'ntweni ey'ningi. Badlule ey'ntweni ey'ningi kuphi? Emjolweni. Manje-ke abantu bathi asazi ukuthi siyi-enjoy kanjani le show ngoba uMseleku nangu, uTirelo nangu uphinda onke amagama ashiwo oVuyo and iqiniso lelo. Akusiyo nento ongazuthi uyayilwela ngoba ikhona. Ubala iminyaka uthi umuntu esengithande neminyaka emingaka usexabana nami ngoba ngiyabuza. Into angasayiphindi-ke ukuthi yena ubese umamkhulu emjolweni. Akakusho-ke lokho ngoba umamkhulu womjolo igama elafika naye. Manje kuthiwa akahambe. Nithi kuhambe bani-ke? uMseleku noma uTirelo? Yo. Manje uTirelo naye usezolobe eba ubaby mama la ngoba phela sekukhona lo uSibinda sesuke wahambisa iy'nkomo kubo. Usewubaby mama. Manje hayi yabo Sibindi. Hayi. Ngibona ngase nje bathatha into yakaMojalavu bayilethe la. Ngoba bebona ukuthi i-chaos iyathandwa. Kuthiwa-ke akahambe. Mina ngizobuza ukuthi kuhamba abani? Hayi noMseleku naye hayi. Ubaba wesimanje akukho wrong lokho kodwa manje akukho wrong yabo ukuthi umzali angene yabo abe present ey'ntweni zey'ngane. Kodwa manje ku-questionable ukuthi kuleza present kuzona azithi shu. Le ngane kuthiwa ayondli izingane. Ukuba present kwakhe fully as umzali wayangakwazi lokho. Yabo. Kanti upresent kanjani? Angithi sekwenza ukuthi sona sibuze imibuzo. Ngoba phela manje why kuma discussions emjolo ukhona baba. Abantwana asebekhona bayondliwa. Leyo ndawo-ke leyo ngoba phela manje leyo iyona into ebalulekile ngaphezu kokuxoxa ukuthi ingane yakho ijola kanjani kanjani. Nokululeka umntwana-ke kuseceleni njengoba wekhathi ubaba uMseleku kunevide ngathi ubiza isonto ukuthi isonto alingenelele kubantwana abangahloniphi. Sobe sikuxoxe lokho nami ngifile into eningi. Sobe sikuxoxe ukuthi isonto lingena kuphi. Upresent ukuthi umntwana uyajola. Umntwana mase kuthiwa akondli awukwazi kodwa. Ayisho kabi. Emjolweni yakhe uyamphelezela. Mase kuney'ngane kuthiwa akazondli lokho kusha. Iy'ngane maye singaphathekile kahle kudingakala ukuthi ziye kodokotela kwenziwa njani into oripothelwa yona leyo kodwa upresent emjolweni. Hayi baba yini. Moya wami wokukhuluma kakhulu angufuni. Ngiyawuphikisa nje. Ngiyawuphikisa angifuni ukukhuluma kakhulu. Bye.